Kuqubuke ungaboni ngasolinye kule ndawo emva kwembiko ethi Ngonyama uMisizulu kaZwelithini iqinisekise ukuqokwa kukasomabhizinisi uQiniso Ncube njengesolayo lokho kungehlanga kahle esizweni sabakhwanazi abaphethe le ndawo njengoba kusikeke nomhlaba wenkosi yakwaMkhwanazi okukhona kuyo nesimangaliso. Ekuqaleni kwalenyanga abantu okukholakala ukuthi abasesizweni sakwaMkhwanazi babamba umbhikisho bavala umgwaqo N2 eMtubatuba bephikisana nesinqumo seSilo. Umfundisi uButhelezi uthi Silo asikaze siqoke uNcube njengesolaso. Ngomhla ka-31 October ngangikhona mina emhlanganweni eMashobeni. Asikazi ungaya kuwo wonke amavidiyo ongawathanda. Asikaze iSilo simbeke uMnumzana uNcube njengenkosi. Ngakho-ke uma kukhona umuntu oyibiza ngenkosi akekho emthethweni lowo muntu lowo. Kubikwa ukuthi sekubulawe izinduna ezinhlanu edukuduku selokho kuqale lo msindo kule ndawo. Sihlangene la samaphoyisa eMC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahlola. Silibhekile samaphoyisa. Liyahlola. Lento eyenzekayo esibonayo la asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Amacala okubulawa kwabaholi kule ndawo adluliselwe ethimbeni lamaphoyisa eliphenya amacala okubulawa kosombusaze esifundazweni. Uphenyo lusaqhubeka ke eMC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu kodwa sikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona iyona ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu. Into esiyenzile ke eMC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona olusebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina. Amaphoyisa anxuse umphakathi ukuthi usebenzisane nawo ngokuthi ubike izenzo zobugebengu nezibhamu ezingekho emthethweni edukuduku.